South Africa sanibonani, igama lami nguThabiso kacela uqumba amaqumba nalaqumba isele lentaba. Umbhinyiliki intaba ethe beyivimba ngapha ashona ngapha bathi beyivimba ngapha ashona ngapha. Nibingelela amavinjwa nge-10, nibingelela amavinjwa ngenkulungwane, nibingelela amavinjwa nge-1000. Nibingelela nonke nina abathandi be-18 and above media nabathandi bohlanga media. Sithuthile singapha okwesikhashana siku-18 and above. Kodwa kahle kahle sizingane zohlanga niyazi nani futhi nezingane zohlanga ngoba sonke sisuka ngale kuhlanga media ngezizathu ezithize ke kuyizona eseneyinkinga ezincane engicabanga ukuthi mhlawumbe ngoMay zizobe seyiqondile zonke lezo inkinga sibuyele ekhaya lethu uhlanga media, but this time sithi pu 18 and above media. Ngibingelele kakhulukazi ebantwini abaphesheya kwilwandle, ngibingelele ebantwini abase-Afrika emazweni angaphandle nabanye abathi thina isiZulu besingasazi kahle but ngenxa ukubukela lokhuzane lohlelo abalibiza ngokuthi ke iwhy mina sekhona umehluko omkhulu esenginawo manje ekukhulumeni nje isiZulu ngendlela isiZulu noma ulimi nilibambe ngakhona nangendlela ilokhuzana imibuzo yenu eniyibuza ngakhona. Umuntu osuke ebukela uyayagculiseke ngaso sonke isikhathi ukuthi hey wazwa ngibuzela lo mbuzo nami bengifisa ukuthi ubuze. Siyajabula kakhulu nabantu abasithandayo nje suhlanga nabantu abasithandayo si-18 and above nabantu abamthandayo nje uMaqumba siyabonga kakhulu. Namhlanje futhi sibhekene nolunye uTalatiya nolunye uTavatava. Namhlanje lento yenkolo iyinkinga noma ngabe kabani la uzothola ukuthi abantu babanga nje inkolo bazala uma oyedwa bazala ubaba oyedwa but inkolo inaka ukungena phakathi kwabo. Omunye athi mina ngisonta le, omunye athi mina ngisonta le, kugcine kuneyinkinga bagcine bengezwani ngendaba yenkolo. Kodwa ke la kunomehluko ngoba khona omunye ongasonti omunye uyasonta. Asazi ke ukuthi uyozala nkomoni. Ake sibabize ke sihlale nabo phansi. Igama lohlelo ungakhohlwa iwhy mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi ke lo buhlungu obuzwise mina. Xebu. Mbukela ngiphinde ngikubingelele futhi sikhona la endaweni yesigameko ngihamba no mawami la eduze kwami esifisa ukuthi simazi kabanzi ngaphambi kokuthi mhlawumbe simbuze imibuzo ethize. Sawubona sakubingelela mahlelweni. Yebo sawubona. Ninjani? Siyaphila njani? Siyaphila nathi. Uma ubani? Mina igama lami ngingumini uManala Gumede. Oh. Yebo. Okay. Ngifisa owakanala kahle kahle sibongo sakho sasekhaya kini. Sasekhaya ekhaya. Okay, bese kuthi uganele kwaGumede. Yebo. Oh, okay. Uhamba ungakanani lapha kaNala? KaNala ngahamba ngino 28 years. Yebo, ngithathwa nje ubaba uGumede wangithatha nje ngangina 28. Kwafike kwaba njani nje uma ungachazela umuntu mhlambe osacabanga mhlambe noma osafisa ukungena kuleso sigaba kwafike kwaba njani nje mhlambe ukuye emzini ongawazi oqalayo nje kuba uyobe wasemzini umuntu ubusuka kwenye indawo kade owakhona so wangala manje? Ngokokwami ngiye ngithi kumnandi kakhulu ukuya emzini uma ngabe ukade ukhulele ekukholweni. Uma ngabe uqale usemncane ukukholwa uya futhi kubantu abakholwayo kuba lula. Ayibi khona lento ukuthi uyakwamfazi ongemama. Ufika nje yonke into ilula uma ngabe ukholwa. Oh. Yebo. Bowusuke ekhaya elikholwayo. Ekholwayo yebo. Wendele ekhaya elikholwayo futhi. Noma ekhaya la ngisuka khona babengenako abazali bami abanakho nje lokho ngoba sikholwe vele thina sesiqedile umatric bethu. Saqala ke sakholwa. La abazali lokho ukuthi usindisiwe isidudlu uJesu silendo sathana. Lokuthi angimi ngaphansi kwesigqobo. Yebo, angijoli futhi angijolisi. Ngiphuma kulelo mina ke ngibe yilowo muntu noma abazali bami la ngiphuma khona kaNala bengakholwa bona. Oh. Babengakholwa. Yebo. La owaganela khona banjani khona? La engaganela khona ila ngifike khona vele ukusindiswa khona ukusindiso lole mina elangifica ibona noba ubaba Gumede naye bekhona phakathi. Bekhona. Okay. Oh. Shuthi nje ke mhlambe ngamanye amazwi uma uzogana uyintokazi yakwenu uyamdinga uJesu kakhulu. Ngoba uyikho konke endleleni noma kuthiwa uyalingeka ngoba phela izilingo zikhona uma useyintombazana umncane. Kodwa nje uma ngabe unaye uJesu phakathi yonke into yakho iyaqonda. Ngicathi mbukeli lapha ngasekhaya uyazizwela uyabona siyabadinga omama banje. Siyabadinga omama
ukuthi makufika ikhathi enzima banyukele entabeni bayocela uNkulunkulu nokwazisa nje uNkulunkulu nokuhlonipha uNkulunkulu nokwazi ukuthi awukwazi ukuvele wenze noma kanjani ngoba kunomuntu okubhekile uyabona so siyabonga kakhulu mawami ngicabanga ukuthi intsha kuningi engakufunda kuwena uyabona so elokhuzeni ke manje naku ke sowulokhuzile sowuganileke zaba khona izingane yebo bhuti zaba khona izingane noma zikhona izingane nginezingane eziwu2 yebo ezababa uGumede awufikanga kaGumede sowunengane ufike nje ngimsulwa kaGumede uNkulunkulu njengoba ngisho nje ukuthi uma ngabe uthatha uJesu semncane noma ke kuthiwa uke waba nazo izilingo endleleni kodwa uma ngabe uye emzini ungenangane kuba lula kakhulu izinto zakho ziba lula kakhulu yebo ngifike nje kaGumede ngiyimina ngingenangane ngathi ubaba uGumede ke wangitholisa izingane eziwu2 okay ubaba uGumede ngaleso sikhathi njoba ufika lapha kuyena umuntu osebenzayo umuntu owenzayo umuntu noma sasisebancane ngoba ngaleso sikhathi ngangina 28 yena na 30 yena kukhona amatoha ayengcona ayemholela imali ingakho nje kwaba ngcono ukuthi akuhlanganiswe ukuze kukazi ukuthi kube khona mina emzini yazi mina ngithuki makuthiwa umuntu waganwa semncane kudala phela obaba babelobolela izingane manje umuntu uzokuthiwa waganwa emncane uzuyitshela ukuthi mhlambe izithukuthuku zakhe noma wasebenza uthola wazilotololelwa nje elotolelwa ubaba wakhe that's why ngibuza ukuthi uGumede wayesebenza yini wayebamba amatoho ayengatheni kona noma kwakukhona ukukhona ngoba inhloso kababa wakhe kwakuukuthi naye kube khona isenta alikhiphayo ukuze ezwe noma kuthiwa siyaxabana endleleni ngoba namakhola ayaxabana kuba khona nalezo zinto ezikhona kodwa abezwile ukuthi nami kukhona into engiyikhiphile ngalomfazi usuka Gumede ke bunjani ubudlelwane nabakanali ekhaya babukhona noma kukhona nje ukuthi mangabe kwenziwa izinto ekhaya ngangifika ngolesihlanu ngangafiki ngenxa ukuthi ngiyakholwa ngifika ngolesihlanu babone nje ukuthi ngikhona nami la ayikho into ezongihlanganisa ukuthi ngizodla ukudla kwala ekhaya ngizokwenzani into la ekhaya ngiyafika nje njengomuntu nje abamaze vele ukuthi yabongisa yebo kwahamba ke ubaba uGumede wathola umsebenzi omuhle omuhle ngoba kuphileke kahle kakhulu okay ubaba uGumede usekhona vele akasekho okay injani impilo compared to ephila noma ngasekho mawubuka manje noma kuthi kuyazwela ukuthi umuntu akasekho kodwa ke fanele samukele isimo njengoba sinjalo ukuthi akasekho emhlabeni kodwa ngoba washiya nokuphila wayesebenza angaphunyelwa imali angishode ngalutho ayikho into engishoda ngayo nezingane nje si right umndeni wakubo wakaGumede nise right nisezwana into engcono ke bhuti ukuthi uma ngabe ufika ugana kuhle ukuthi uhambe uyokwakha nomyeni wakho nezingane zakho nibe lapha uze emzini ngoba nivakashelana iphuze elikhulu kakhulu lelo engicabanga ukuthi imize eminingi ilimalile nje ngenxa yezinto ezikanjalo la uthola khona ukuthi umuntu uyaganwa bese ayohlala nosisi bakhe nobhuti bakhe egcekeni elilodwa noma wakhe nezingane zakhe awukhona ukuzinikeza uthando lwanele ngoba manje kunezingane zabafowini la kunezingane zodadewenu kufanele ukuthi mawenzele zakho nazo uzenzele so mawungazenzeli uzobe sengazuthi wena uyakhetha izingane angithi uyabona inhle kakhulu lonto le so ekhaya abazali basekhona emumva ekhaya kanala abasekho uma wahamba qali wagcina sekhambe nobaba ke abasekho abazali kuphila bakhona ubana bakhona nginodadewethu ke udadewethu uyena umuntu engiphethe ngisele naye bunjani ubudlelwane benu njengodadewenu nje hayi ngabe ngiqamba amanga asaxhumani ngalendlela esikade sixhumana ngayo eqaleni ngenxa yezimo ke zendlela ke kodwa nje nanokuthi phela abantu bebelama vele bahlezi nayo lo nsidlana nje ukuqebhana futhi sibuye siba amantombazane sobabili kodwa nje hayi abusekho lobuya kodwa nisakhuluma futhi njengengane zandawana kancane ukukhuluma kwethu nje ngizothi into engekho ukancane nje ukukhuluma yena uyazama ukukhuluma nami ngenxa yengqinamba esihambe sahlangabezana nazo endleleni ngizama nokumu-avoida ukuthi kungalokho kube khona ukuxhumana ukuxabana phakathi kwami naye kunombuzo ke sike siwubuze lama wami ukuthi
ukusuka ku1 kuya ku10 ngokuthembeka onako nangokuphila kahle nje nabantu into oyikhulumayo usukuyazi uthembekile uphila kahle nabantu ungazipha abani kusuka ku1 kuya ku10 hayi esayidini lami ngoba njengomuntu ozaziyo hayi ngazipha u10 ungazipha u10 uyakhona ukuphila nabantu hayi ngiyakhona ukuphila nabantu ngaphansi kwekhala la emlonyeni ayiphumi into engeyona hayi ayiphumi okay hayi ayiphumi ngicela ke senze kanjena ke kunomuntu okubhalele engifisa usiqala umbone ngaphambi kokuthi usitshele ukuthi singambiza isithuthi noma cha cela sibukele lapha na kulesa screen. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami nguNomfundo waKanala. Ngibhalele la kuHlangomedo ngoba ngifuna ukuthi lungisize, nginenkinga la kasisi wami engikade ngamgcina sahlukana naye kanti ukuphela kwakhe. Ngifuna ukuthi abuye sihlale phansi sibe ndawonye, ngimdinga kakhulu. Ngiyathemba ukuthi uHlangomedo azongisiza ngikwazi ukuthi ngimthole. Yeah, angazi noma uyamazi ma lo muntu esimbona lapha. Yebo ngiyamazi udadewethu lo waNomfundo. Uyena ke lo engilamana naye. Yini enixabanisayo kahle kahle ngoba uyamuzwa inkulumweni yakhe lapha ukuthi uyakhala uyafisa ukuthi kube khona izinto enizilungisayo. Yini mhlawumbe ucabanga ukuthi iyona mhlawumbe le eyinkinga kakhulu phakathi kwenu? Ngiyacabanga ukuthi ukukholwa kwami ekukona okusixabanisayo. Udadewethu kunezinto afuna ukuthi sizenze azi kahle mina ukuthi ngiyakholwa kunezinto engahambisani mina nazo. So if engicela ngiyamtshela ukuthi njengomuntu owaziyo sisi ukuthi angihambisani nalezi zinto wena ulokhu ufuna ukungifoselela ukuthi ngizenze ngimtshela ukuthi angeke ngikwazi ukuthi ngizenze. Ngiyacabanga ukuthi ezinye zezinto ezeze ukuthi ezela ngibona kuyisinyathelo esikhulu kodwa lesifo ukuthi mhlawumbe nikwazi ukuthi nibuyisane ngoba uke wakuveza enkulumweni yakho ukuthi unako ukum-avoid. Yabo engicabanga ukuthi isona sizathu esimenzile ukuthi abhalele ngoba akakhona ukukhuluma nawe eyedwa. Uyabo anganoma ungamnikeza mhlawumbe ithuba lokuthi sihlale phansi naye simuzwe ukuthi ukhala ngani. Oh okay ngingamnika ithuba. Ngiyafisa kodwa ukuthi ikona nje ukuthi udadewethu ubuye athinte phela naye ngapha manje ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzofika engathintanga esimweni esikahle. Mayithintile uba njani? Yena akanawo umsindi kona nje ukuthi ubuye akhuluma izinto ezingekho. Ubuye akhuluma izinto ezingekho. Ano ngaba ngcono njalo. Singambiza ngamanye amazwi. Hayi ningambiza. Hawu usibizelene. Dadewethu kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ade sibukele lokhuza nade sibukele ivideo yakho la nodadewenu ade siyibuke naye. Ngifisa sisiwami mhlawumbe uqala utshela umbukeli ngiyazi ukuthi ukhulumile lapha kuvideo washo igama lakho washo nesibongo but ngiyafisa uqale phansi utshele igama lakho nesibongo. Igama lami nguNomfundo waKanala. Okay. Uyena udadewenu lade sikhuluma ngaye ngithi sisi. Okay. Uyena sisiwami? Yebo uyena bhuti. Alright. Ngifisa mhlawumbe dadewethu usibeke nje ukuthi yini inkinga kahle kahle ekuyiyona ekwenza ukuthi ube la namhlanje. Babukela inkinga engilethe lana inenkinga kasisi wami. Ngifuna ukuthi uhlanga lungihlanganise nalo ngikwazi ukuthi aphinde abuyele kumina usisi wami sixoxe naye ngoba kumele silungise izinto ekhaya. Izinto ayilungile njengoba ngishiya ngithi sazala sobabili kufanele ngilungise izinto zami azikho right, ayilungile nomsebenzi wami engithola iyaphela kanti uyena omdala kumele azongilungisela izinto. Yini inkinga leyo yini lo ufuna ilungiswe lekuyona mhlawumbe ngicabanga ukuthi iyanixabanisa? Ngifisa ukuthi usisi wami ezekhaya sokwenzela ubaba umsebenzi njengoba sashonelwe ubaba. Kumele ubaba azokwenzela umsebenzi khona ezokwazi ukuthi izinto zethu zami iqaqeke zibe right phinde lesimeni. Ukholwa ukuthi njengoba izinto zakho zingahambi kahle mhlawumbe ngoba umsebenzi wababokha wenziwe? Ngikholelwa yilokho njengoba izinto zami izibheda nje ngiyashiwo nala engihamba khona mangihamba kubantu bayangitshena ukuthi kumele ngenzele ubaba izinto zakhe ngoba ngenkathi ubaba esakhona izinto zami zazi right yonke into right nosisi wami esakhona eduze kwami kanti njengoba sibabili kunzima manje ngoba yena eqhelile kumina and ngingakwazi ukuthi ngimthole emafonini na ngisamthola ndawo.
Siswami ngicabanga ukuthi indaba enkulu kakhulu. Angithi uma ukhuluma ngomsebenzi usho i-unveiling. Ngisho i-unveiling. Yini mhlawumbe inkinga siswami le eyenza ukuthi ungafuni ukuthi usondele eduze kwakhe mhlawumbe nikwazi ukuxoxisana niye phambili ngalesimo lesakabhekene naso? Bhuti nginenkinga, angazi noma ngizothi inkinga. Kudala udadewethu engincengela ukuthi senzele ubaba i-unveiling. And okubuhlungu kunakho konke ukuthi udadewethu uyangazi ukuthi ngiyakholwa. Ngisuke ekhaya mina bese vele sinakho lokho ukungezwani phakathi kwami naye. Besaphila abazali bethu. Ngisuke ekhaya azi kahle udadewethu ukuthi mina ngiyakholwa ngisindisiwe and uyazi. Ayikho enye into engiyenzayo ngale ngaphandle kokusindiswa. Ngimenzela kanjani ubaba into engakholelwa kuyona? Ngingenza kanjani, ngithathani ngihlanganisa nina angazi. Ngagcina ngisemncane uyazi. Awukahle wena uvela ngithi uyazi ukuthi usisi wakho yakho. Usisi wami uyakholwa ngiyakwazi lokho kodwa engakwazi ukuthi mhlambe noma angithengele lezo yilwane anginikeze mina ngenze ngoba mina nginawo amandla and naye abe khona noma engeke ayithinte lezo zinto zokukholwa kwenziwa kanjalo. Angangiyekeleli kanje. Noma mhlambe ekunikezi wena ikhona yini imali mhlambe ongasho ukuthi mina ikhona imali nami engiyithi mangizama ngiyibeke. Yebo ikhona imali engibekayo kuphela kudingeka naye ngoba uyena omdala uyena umuntu enginaye anginamuntu sashiwa naye emhlabeni. Ekuqaleni uthema ukhuluma wathi awulokhuzi wathi awusebenzi umsebenzi uyaqoshwa kukhona mhlambe la obuye ubambe khona mhlambe noma ngibuye ngibambe nje mengiclean mangithola umsebenzi wama-cleaner ngiclean lapho nje ngithole lawo amasenti ngiwabeke yona la ngiwagcinileke nemali ey'ngane-ke le ngizenginazo-ke ngiyabeka nginayo leyo mali encane ngihlanganisile ngathenga ngicela nje yena ukuthi eze ngiyamcela. Hayi bhuti yabo lokho engakusho kuyena njengoba azazi azongibeka kudala ngagcina ukukhuluma naye. Into eyaze yangisiza ukuthi ngimblocke nasey'ngcingweni zami. Ngoba ngibalekela kona ukukhuluma iyangazi ukuthi yes ukukhuluma ngiyakhuluma kodwa uzokhuluma ngokholo kumina. Yabo uzothi unveiling imsebenzi this and that and this. Usibare ekhaya weqedile ukulobola ngoba ukuthi ngifuna ukuyibuza. Bhuti usibari wakhe? Ulokhuzana uGumede. Wayeqedile uGumede ukulobola bhuti. Uyazi ukuthi esimweni esikanje esithinta abazali kwesinye isikhathi amandla suke ngeke ekhaya umkhwenyana unako ukuthi abuye alekelele lapha khiphe leyo nkonzo. Akasekho ke bhuti uGumede. Wayengafuni usisi nokuthi umkhwenyana alekelele wayefuna umkhwenyana ukulekelela. Wayefuna umkhwenyana ukulekelela usisi athena usindisiwe akayingeni leyo nto. Umkhwenyana angayena umuntu osindisiwe kangale ndlela ekusindiswe ngayo usisi. Hawo. Wayengafuni. Kodwa awungitshele wesisi ngicela ukubuza ngoba umkhwenyana wakho wayefuna ukusiza. Why wena yini ungamuphi imali umuphi like umuphi yabona umuntu ma umuphi imali uyamuphi sekuyena decision yakho ukuthi uyenzani le mali kuyena bhuti mina ngiyamazi phela ukuthi uyenzani imali. Yes angasiza la isiza khona kodwa eyami imali bhuti ukuthi ngimnikeze kweyintweni eziningi azenzile ebuncaneni bethu namanje izintweni zonke. Sukhuluma ngokuthi ngiyaphuza ukuphuza vele ngiyaphuza ngiyazi ukuthi ngiyaphuza kodwa umsebenzi ufuneka wenziwe ngoba izinto zami kumele iqaqekile. Into zakho zoqaqa abantu abantu abangasekho uJesu lo mkhonza ukhona yena ukhona akekho umazi ngcono idlozi engilazi ubaba wami cela ufike mana wesisi wami ngicela ukubuza kuwena ngoba phela manje angithi niyalamana nina nobabili. Yebo siyalamana. Okay yabo manje sizocela kodwa futhi manje ufaka usawoti esilondeni yabona nje uba ukhuphula iphimbo manje ngathi uyalwa uthi ngeke angisize ngoba imali yakho uyazi ukuthi uzoyifaka phi ngithemba uzoyiphuza yini mina imali yakhe phela ngiyakwazi uthi ngeke angisize phela mina ngiyakwazi mina that is why ngakublocker mina kolami ucini ngiyakwazi mina lungileke sisi ngiyacela ke kodwa ke ngeke ngize ngikwazi ngiyacela ungisize inkosi yami kanti wena sizindaba uqinisa ikhanda kangaka angeke nje uyazi angikaze ngizenze lezo zinto angeke nje ngize ngikwazi but ungangincengi angifune ngincengwa wena angeke ngikwazi
Ilokho nje. Angazi. Ncengayo ngoba phela mina ngazi into ezinkulu kabi ngayo ngisuke ngiyosha emzini wakho. Phela ngeke ngilongidlala wena mina. Iziphi lezo zinto mina kuningi phela mina ukuthi lokusindiswa kwakho kokubheda vele. Mhlawumbe ufuna izitshela kanjalo kokubheda. Hayi uneyindaba kancane wemanga. Ngicela ukubuza sisi. Kunezindaba wena uthi uyazazi ziningi imfihlo zakhe engizaziyo kodwa lokwethu usindisiwe makuyaphi ngishilo kodwa mina ngiyaphuza utshwala bamabuda ngiphuza hle bengayikhuluma indaba zakho kodwa sekuyaphoqa ukuthi uyabona manje ufuna ungisize uphuzile ke manje kumele ungisize ukuthi uphuzile uyabona futhi uyabona into engilethelela yona la uqolo kancane siswami ngiyakuzwa kuneyinkingo ozaziyo zasisi but ekugcineni kosuku into esilethe la sizele ukuthi sizolungisa isimo yabona uma ngase uqale manje ukhulume izinkinga zasisi wakho seyiyonakala ke lento futhi ngeke iphinde bhuti kuzomela ikhulunywe ngoba phela nangu uyasho uthi ngeke angisize iziphi lezo zinto lezo uphuzile angithi uthi ngeke ungisize kumanje uphuzile wena uthi ngeke ungisize vele namanje ngeke ngicela okay sisami ngiyacela hayi nawe bhuti ungathi uthanda indaba usubuza ukuthi iziphi futhi hayi akabuzi angithi manje ngifuna ngisize mina ingakho uthanda indaba endabeni ngempela la wesi sosindisiwe lalela mina ngizobatshela hayi ngizobatshela ingane njani kuyona eyamyeni ingane kabale leyesibili eyabani hayibo unendaba ngishilo ngathi akuyona yagumede hawu hayi ngifuna ukuyisho ke leyo nto usuyishilo phela uyabona nje ukuthi siyabona angithi vele impela yashona saphansi neyakhe ashona phansi phela hayi unendaba ubona ngoba nakho ene right emekahle imali zendoda yakhe mina nginjengenamali namanje usazoba njalo namanje kodwa nawe ingane akuyona ngathi uphuzile futhi ningilethela lezi zinto la ningilethele lokho ngicela uhlale ngoba kunento ufuna ngibuka abantu ngalento ngishilo ngathi uphuze uyazela phindana ukuthi akuyona yagumela okay yamazi phela ubaba wakhe hayi ulakho umthembu Jesu umthembu baba wakhe ngiyamazi ubemandla nje ubemandla phambi kwami uzungithume ngiyolanda imali zobisi kuyena unendaba uphuze wena uphuzile wena wephuthi ngicela ukuhamba banje hlala phansi hlala phansi yazi mina uyabona uyabophuthi lento ngilethele yona la yazi mina uyayibona bhuti lento ngilethele yona la mina ngiyaxolisa mama wami ukuthi kuphuma le ndaba eziphumayo mina ngokwami into engilethele yona la inkinga usisa akafuna ukuthi ilunge emayilana nobaba wenu iyalunga lento leyo ekhulumayo beyivela ingekho kwa yonke lento okay ibingekho izolunga make lezi ndaba zakho ezingekho izolunga njengamanje izolunga ngeke zilunga sazoshona phansi nezakho izoshona phansi ngeke zamkhokhela sobani yophela imali yendoda lo qhoshe ngayo ngicela nime kancane ke baba ngicela nime kancane bathandekayo ngiyacela uzele mina wena yophela imali yendoda uzele mina ufuna ngibuka abazalwane bami wena yonke lento oyikhuluma yengekho ukuthi ukhola into engekho ngikholwa wena wazi ukuthi ayikho lo ikholwayo wazi kanjalo uzoba ukhona sokwenza iDNA yale ngane othi akuyona yagumede uzoba ukhona ngizokubamba lapha wangasho ngasakhona igumede uthenziwe wena phela wazi indaba zakwami Ngakithi wena wazi indaba zakwami. Ngakugcinela futhi. Buka nje igcinele sonke lesikhathi kugcinela ngoba ngiyakuthanda siswami. Wena uthanda mina. Wena uthanda mina. Kancane bosisibami. Kancane. Uzongimosha la ungibukanisa nabantu. Okay, kancane. Ngicela ukuphefumula nje kancane. Hayi futhi ningilethele lento la. Ukuthi ngizobuka yizwe isidakwa lesi. Ngiyacela kancane nje ukuphawula. Isifiso sakhe sibeke ukuthi ufisa kwenziwe i-unveiling. Ayikho kwa yonke. Uyaphikisana nalo. Okay. Uma angifunda uqamba manga ayisekho. Uma umuntu osindisiwe, umuntu osindisiwe. Uzongihlaza la. Ayihlali eqinile. Kancane dadewethu, uma umuntu osindisiwe nokholwayo. Ngithuswa zindaba eziqhamuka ngapha ngiyazi asizizela. Wena wazi ukuthi sikhona lezi indaba ayikhulumayo. Sekusho ukuthi ngiyazi ukuthi asizizelanga la. Cha wena indaba pho gxile kuzona wena.
uzongisiza funa lezi indaba lezi engekho indaba agcina into engekho mina ngabe ngitholanga ukube yena akekho akagcini ngani kwi-unveiling hayi lezi manje yabo manje useminga lezi ayivelaanga wena okay siswami ufisa kulunge izinto phakathi kwenu ngiyafisa bhuti kakhulu mawubheka kusakuzolunga salunga kodwa kungalunga mangasahlisa ikhanda usisayibeke phansi njengamanje why ukhipha ifayela laka Gumede lokuzaleka kwengane kumele ngiyikhiphe kanje ehambe ngihlaze ethi ngidakotshwala nisazozwana kodwa mina angeke akusekho vele besingazwani ngisho kusakhona abazali bethu lo waye kanje uma wayezangilwele mina lo azathi uma wayethanda wena uma sayidina ngoba vele unje ngize ngifuna ukumshaya ke mina khona emdale nje ngeke ngidlale mina yabona la besithi sizolungisa kahle but ngibona ngathi singeke kuze kulunge ngoba manje sokukhuluma ezinye izinto ebesikade singazili ukuzokhuluma zona uyabona ukuthi uthi mawudinwe umuntu udinwe yenye into bese wena ukhuluma enye into akukulungisi lokho esizokulungisa but kukona mo uyabona njengamanje ngicabanga ukuthi lento le sesiyonile njengamanje ayiyonakele nje ayonakela kalungisa usisi angisize mina ufisa lungiseni ufisa ukuthi atshele abantu bakagumede ukuthi ingane kuyoneka Gumede ukuthi akalungise bava kanzima akalungisa into zami kuze ingafika Gumede indaba yakhe okay njengoba njengamanje sibhekene nale camera le indaba yakhe kaGumede vele seyifikile uma kuukuthi ngempela iqiniso vele noma ingafika kulungile ayisekho vele into azokwenziwa angithi sengiyangisiza nayeke ezakhe uthi azilunge ngiyaxolisa sisi kodwa mhlambe loka khuluma mhlambe kwakade kufihleke kanjani hayi akaze kuze kufihla futhi akaze kuze kube khona lutho ukuthi uyithatha lapha iqiniso ngicela ukhuluma iqiniso sisi uyayazi leyo nto ngikhuluma into engekho ungabafihlela abantu obani engibafihlelayo ngikhuluma into engekho oyithatha ikhona ngiyayazi ufuna ngikusize wena imake lengane izalwe ubaba uGumede sevele sebuyile selimele noma izalwe ngakalimali ngesikhathi eselimele ubaba uGumede elokho emsiza ngala useqomile umthembu bamithisana nomthembu vele ushona nje ukhulelwe usisi sekhulelwe wazi indaba wena wazi ngami yonke lento ngakazala ode sesiswini ngaleso sikhathi usiswe engakasonto wayesonta lokho wathi inhlobo yasonta ngikwenza kanjani kungcola ngikwenza kanjani ukwenza ngapheko okusonta lokho awunandaba imake kulunga into zakho ngesonto imake sizicela ukubuza makuukuthi nebala ulokuzile lento le eshulo sisi ikhona ngiyazibuzela nje ngicela ukuqeda umbuzo wami makudle lento eshulo sisi ikhona njengomuntu okholwayo ongafanele ngabe wenza izinto ezikanjalo kungani pho ukwazi ukuthi lokhu kwe-unveiling ungafuni ukwenza lokho kuqondene nawe ngempela but ukwazi ukuphuma emakhoneni noma uphume ngemumva komuntu omyeni wakho wenza izinto ezirong uma kanjani bude emakhoneni ngiyokwenza ukungcola okungaka emzini yabo manje ngisaphazeke kuyo yonke indawo bude imali wawuyilanda kuba ngangilanda kuyena cha uthe wena ngithi wena uthe kuthina noma uyabona umuntu meqamba maka ngizongathembi wena uthe wena imali wawuyilanda kumthembu ngangilanda kuyena umthembu angithume ngiyothenga mina kuyena ngithenga zonke izinto ngilethe kuyena indoda ilele laphana ilimele nginemali yami ibanga ngicela ukubuza wesisi kwangani pho ukuthi ungayiqoqi nakancane nje lokho usisi wami imfihlo zakhe imfihlo zami kwangimele ngiyindaba uzoyivula indaba pho namhlanje why namhlanje uzikhuluma ingoba namhlanje ngifuna ngisize nginenkinga ila bekufanele khona nami akasafuni yena menginenkinga mina kodwa mina yakhe ngakwazi ukuyithwala ngayitha ima wena manje indaba zami usuzoyiveza lonke ezweni lonke ezami indaba ngicela ukuphinda futhi ngiphinda umbuzo kamama mhlawumbe embukeli uthi uma ezakhe izindaba sezivezwa ebalazweni okusho ukuthi ngamanye amazwi akaziphiki uyazazi indaba yabona uNkulunkulu ethi izindaba zami uyabona wena ke manje usuzothatha yonke into engiyishoyo wena vele nizele indaba la uzothatha yonke into engiyishoyo wena la ngidideka kwami manje usuzothatha uzoma ngakho ke mina ngiphinde into esho wena ukuthi kungani ethatha indaba zakho angithi ufuna ukusizakala usazoqamba kungani ethatha indaba zakho ezididekile yabona ke manje ukuthi nawe usuzoma ngakho hayi bafethu yabona nje buda yabona nje mawami anginankinga buda angazi mina noma qhawe kumele si hayi kulungile azikho isidingo sokuyi-editha kodwa lento phela ngoba eqinisweni kulungile kusho ukuthi into abekade nina into enifuna yile
ukuthi siqabane kakhulu ukuthi ingane yesibili akuyona eyamkhwenyana cha wena wazi lokho nawe sizamuyimele lento yakho wena wazi lokho mina ngathi mangisutha ngasuthela ukuthi ngikutshela indaba ezinkulu kangakho kusho ukuthi nami ngangiphuzile ngangiphuze kabi ngiphuzi phela wena angiphuzi mina futhi ngizokwenza ukungcola okungaka ngizothi ingane yakwaGumede engeyona yakwaGumede yabo kube ngangamazi mina umthembu ngaba ngikaze umthembu wakho ke lo wakho nomthombo lo mthembo okhuluma ngayo wakho imani ke okay indaba ye-unveiling ngisho ukuthi siyayiyeka eyakhe ngeke kuzenzeka mina ngeke ngize noma ngayenza yena kulungile yekela mafuneke ziningi nale zinto aseyikhulumile ngami ezingekho lo wena sisivele ukholelwa ukuthi ubaba wakho aka indaba yedlozivela ukholelwa kuyona nje wami uJesu yaphila iloko nje ngizohlupheka nawe ngabe ngiyahlupheka kumanje buka mina ucela kumina wena muhluphekile ngicela wena wangibloka ngicela phi kuwena ngikubonaphi khohlakele kabi wena yesibhedayo njengoba umgiva kangaka usafuna usizo futhi kuyena angeke ufune kulungile ngihlale nginje ngoba nangu nje uthi vele udown usazoba down akayeke uzophinda indaba ezingekho yesisi ukholwa lokho ukuthi uthi udown vele usazoba down bhuti mezokhipha ayikho bhuti eBhayibhelini kodwa indlela enza ngayo lo akakholwa noze nimbone ngathi sibhekene nenkinga mbukeli angazi ukuthi ngizothi siyangalaphi but into esizama ukuyikhuluma la imili yabo imindawonye ngoba ngikwazi ukumsiza mina awukholwa wena sawukholwa ayekho umuntu okholwayo nenhliziyo ebukhune njengetshe bhuti yabo lokho sekukhiphe yabo manje ngiyacabanga ngihle angazi noma ngiqashule lezi zinto lezi ngihambe nje nama ngithandi ngiphoqwa isimo sendlela angazi noma ngizokwazi ukuphuma ngalo wamnyango leni ngizise yabo leni ngizisele yona la ngiyibona angazi silungisa kanjani angazi kodwa kusho ngamanye amazwi indaba ye-unveiling ayisekho kumina eyakhe awungeni yona uma ngabe uthi ufuna ukuyenza uzoyenza yedwa ekhaya kini usaya kodwa ukuyobabona kade ngagcina akaza akeze ekhaya akayeke futhi ngizovela ngicele osibongo fanana bazongenzela ekhaya ngoba ngathi ngonakala yonke inako ngonakala yonke ukholwephi mekunjalo baze bakubonza awukholile kusukela nini ukuthi angikholwa ngeke uyakwazi ukukholwa into ezimbi kanje ukholiwe uyangicasula uzoveza into ezingaka ezingekho awukwazi kodwa khona kunjalo yazi kunokucasuka kuyafika khona kunjalo ma awukwazi kodwa ukuzolokuza umthatha umbeke phansi ngale ndlela ngendlela uyayibona into eseyenze kumina mina usengidestroyile but ngibhlungu ngokusho lamagama ebengikade ngingafisi ukuthi ngikwazi ukwenza uqamba mangangaka makhulu kakhulu lawa sewaqambile manje ngumuntu onjani kaGumede but akona mangiqiniso iqiniso futhi wena ungasho ukuthi abayenza i-DNA test ngingasho kwakusasa kwamanje ngasuka la iyokwenziwa aniyenzi nina la ohlelweni no siyenzi ayenziwe khona kuzobonakala ukuthi uba uqinisile uba unamanga hayi nangu uGumede evuke mangenyawo mbukeli lapho ngasekhaya ngicabanga ukuthi ngokwethu hayi ngicabanga ukuthi ufuna siphele la ngoba into ebesizele ayenzeki but kunaloko kuyonakala kuvela ezinye izinto ebengingafuni ukuthi mhlambe ebengingafisa ukuthi zivele but ngoba kukanje angazi siswami mhlawumbe uright ngokwenzekile namhlanje uright angikho right kodwa ke kulungile kube kanje akahamba usisivela akanginaki wangishiya ngisamncane yena emdala nginami kumele ngabe wayengamele ngenze konke wahluleka akayekele ngizoyiqhubekela ngedwa wayezalelwe mina nami ngangineinhlelo zami uJehova ekade ngilethele zona la emhlabeni izona lezi namhlanje uzodestroy impilo yami ngiphuma kanjani lapha eminyango mbukeli ngisukuma kanjani la ngikhona njengamanje mbukeli lapho ngasekhaya ngale kwengqoshungqoshu nezinkinga ngoba ngiyabona ngathi siziningi izinto ezizogcina ivela but ekuyiyona besiyizela ngicabanga ukuthi asiyitholi xebo mina ngihleze ngikhala ngendaba ukuthi umuntu afika abhale bese futhi masebhalile efuna usizo kujike kube uyena futhi obuhlaza kujike kube uyena futhi onenkani nongafuni ukulawuleka ngoba ngiye ngibona njengomuntu mina ongimoshela isikhathi ngoba wena bone sifiso sokuthi ufisa kulunge lento kodwa manje futhi sowufuna ukungicontrola manje ufuna ukucontrola sonke isimo bongazilungisela ingane ngano eqaleni lento ngoba phela uyakwazi ukulungisa wena and usisi lona uManala lo ngashadile ayi ukuhlaza
akakwazi ukulinda, akakwazi ukubekezela. Omunye umuntu uyambekezelela phela usuke ufuna ukulungisa into, ulayela izinto azikhulumayo zingena kabuhlungu kodwa ubekezelela ukuthi inhloso yami mina ngifuna ukuthi kulunge. Ungabi nocasu nje uzovela likusuka esithubeni uvela ufusekise uyibhedisa mo lento uze kolungisa kodwa futhi uyalimaza, uyabo. Kuyinkinga ukuzalelwa emzini okade wazi kahle kamhlophe ukuthi lo muzi engizalwa kuona umuzi wosiko, but wena ngokukhula bese ubabone beronke. Ukhule ngesiphandla, ukhule ngosiko, ukhule ngendlela eqondile, ukhule kwenziwa ama-unveiling lekhaya. But mangabe sekushonile abantu ebebewenza lama-unveiling, izinto zinilungele, sowushintshile wena, omunye umuntu wena. Awusasiboni isidingo sokwenzela laba abantu kade benzela abanye, ngoba phela into efana ne-relay, gijima lo afike nika omunye unduku, gijime lo nafika nika omunye unduku agijime. So nasempilweni kunjalo, uma ngabe sebephelelwa amandla, iy'ngane zabo balindele ukuthi kube yizona ezizobenzela iqiniso. Uma kuhluleka iy'ngane zabo ukwenza iqiniso abebekade beliphila, shuthi wonke umuntu emhlabeni ubafeyilile. Ngoba uma ngabe shona ubaba, ngimazi ukuthi beyikholwa, kuyobe ngimfeyilile mangimenzela amasiko, ngoba ngiyamazi ukuthi ubeyikholwa. Uma ngabe shona ubaba ekade enza amasiko, kuyobe ngimfeyilile uma kuwukuthi mina ngimgcisha ngithi uJesu uyisidudla, uJesu uyisilendo, uSathane, ngisho emntwini engazi kahle kamhlophe ukuthi bekade ngayiphili lo mpilo, kuyobe ngimfeyilile. So ngisho ngathiwa sengiphila yiphi impilo, but mzukwane kwathiwa kushonile umuntu wasekhaya impilo yakade iphila bengiyazi, akwenziwe ngendlela ekade ngafisa ngayo. Angikhathali ukuthi abantu bathini, mina ngiyazi ukuthi ngenzani ngoba ngeke yenzeke kumina lonto, but kuyena ayenzeke ngoba bekade eyilento vele. Sikhulile sibangaka bekukhulwa ngalendlela le kade enza ngayo njengobaba. So angikwazi ukuthi ngishintshe manje ngoba naku mina sengikholiwe, ngishintshe ngithi mina izinto mazingenziwa ngalendlela mazenziwe ngendlela yami. No. Ilento exabanisa imindeni eminingi, unga-understandani. Ukholani nankinga, unga-understandani. Xebo.